Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhonsu nganje ngephuzu matshitshi qomani. Bathi umfana empane semncane oda ngabade dabe emdala nti cha bamsukela bayithenga nehlaza cha. Kufuze abaphathi bezonqamala lo delicious bathi intombi zimdansa ngentshama. Zithi umuhle webhonsu. Umuhle wematshitshi qomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona mqeqeshi, ngiyathemba uyaphila. Wali ngiyaphila mfowethu. Ngithembe na ukuthi uyaphila la ukhona. Uthi ubafo-ke ngiyinsizwa yaseSwatini. Ngidinga ukuthi ungibonise la ngingaze ngizitshele into engekho. Okay. Uthi ubafo-ke kunentombi engihlezi ngidibana nayo endaweni yakithi. Close to 5 months. Ngilokhu ngidibana nayo le ntombi. Ihlezi ingivusela kuqala njalo. So ngiyacabanga umfowethu mangabe ethi ihlezi ingivusela, kusho uqonda ukuthi ihlezi imbingelela kuqala njalo. Okay, angazi ke mhlambe anginjalo mayithi imvusela, kodwa mina ngokubona kwami bona kanjalo. Ningilungiseke manje njalo, kodwa umfowethu ke kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ihamba nabosisi bayo, kodwa ayeke ukungivusela. Ngicela ungibonise mfowethu ukuthi kwenziwa njani makunje. So ayivala lapho umfowethu. So uyabona insizwa yaseSwatini ngengiqamba amanga mfowethu. Ngizwa ngidumala. Ngizwa ngiphatheka kabi. Ngizwa kuhlengezela inyembezi, ngizwa ngifikelwa usizi. Ngizwa inhliziyo igayizibozi. Mangabe ngithola ukuthi sekuphele 5 months. 5 months wonke le ntombazane ihlezi kubingelela, kodwa wena nje you are just sitting there and doing nothing. Yabona? So ngiyaphoxeka mfowethu mangabe ngempela ngithola isimo esikanje ngoba awukakenzi lutho. Lengane ihlezi kuvusela, even ihamba yodwa noma ihamba nosisi bayo. Yabona? Okukhombisa kona ukuthi hayi iyakubona la ukhona. Yabona? Kodwa wena you are just sitting there awenzi lutho. Uzirelaxele nje sekuphele 5 months. Yabona? Into phela kuzofanele uyiqaphela akusiwena wedwa ombonayo. Into ebuhlungileyo. Abanye bayambona. Uyothuka isimanga usuthi kanti sekukhona sengene iqala kunawe libele ukuhlala ufolda izandla kanjalo. Yabona? Wena into engiyibonayo la urelaya kakhulu kumhlangano wemvelo. Umhlangano wemvelo lo ongahleliweke. Unplanned meeting. Angazi noma uyangizwa noma ngisho kanjani. Unplanned meeting. Yabona? So relaya kakhulu kumhlangano wemvelo ukuthi hayi ngizoyibona awuhlelile ukuthi uhlangane nayo. Nciphisa imihlangano yemvelo. Yabona mangabe uyinsizwa fanele unciphise imihlangano yemvelo ngokuthi wena uthathe initiative ngokuthi wenze kufanele ukwenze, uthole inamba khona uzowazi ukuthi uhlele naye lo muntu. Uhlukane nemihlangano engahleliwe le yemvelo. Wena ke unenhlanhla ngoba awubona ukuthi the universe is helping you ukuthi ukwazi ukuthi lo muntu kube kanjani. Ukwazi ukuthi umnqobe iyakukhombisa i-universe ukuthi hayi nanga umuntu. Yabona? Kanjani ngokuthi ihlezi imletha kuwena. Hayi bona nanga umuntu but wena hayi uzirelaxela. Yabona? So iyayifila le energy yakho yokuthi awuyamfuna. Kodwa manje uzirelaxele awenzi lutho. Yabona? So bekunani nje mfowethu mangathi uyambona. Kusukela nje namhlanje noma kusasa ngazi le video uzobuyibuke nini. Kodwa nje ake sithi kusukela kusasa uyambona uyakubingelela. Bese uyanawe uyambingelela mangabe kubingelela mhlawumbe hey unjani hayi ngiyaphila unjani bese uyakuyena kancane nje ummise. Then mayema umbuza impilo unjani hayi ngiyaphila unjani. Ngikwenzela isibonelo. Angisho ukuthi ufike wenza exactly lento engikutshela yona. I'm just giving you a clue. Khona uzowazi uma ngabe usulapha ya na ukwazi ukurelaxa phela. Ngeke ngithi kuwena ungacream into engisho ufike uhamba isho nje obinjalo. Ngoba isimo engisuke ngikusona ngisuke ngikhuluma necamera kanje. Mina ngisuke ngikunikeze clue yokuthi ungafika wenze njani. I'm just giving you guidelines. Yabona? Then umbuza impilo nje unjani, umbuza uthi uyangala mhlawumbe uyasitolo. Angazi mangabe uhlezi ukuthi umbono usuke yapi. Mhlawumbe uyasitolo uthi hayi awuthi ngiphelezela yabo nihamba umbuzo uthi awu right kodwa sakuphethe kahle usuku aziphendulele naye. Mhlawumbe uzothi hayi ngiphethe kahle usamtshela uthi hayi ngiyabona nami yazi na ngendlela ojabule ngayo nje like uright nje ngikubuka. Yabona?
uzixoxele nje naye, uzirelaxele naye. Mhlambe ke bese yamtshela yazi kuyangithokozisa ukukubona nje osukwini, yabona. There's that feeling engiyitholayo ngokubona nje kuphela. Mangathiwa ngiyakhokhela ke mhlambe imali ukuthi udlule nje la ungibingelele ngibone, ngingakhokhela malini, uyamdlalisa phela lapha. It's not like uzokhokha imali. Kufanele uzijwayeze ukujoke mangabe umtshela, ngoba ungahlezi utense njalo ukhuluma into eqondile. Cha, umbuzo uthi hayi ngingakhokhela malini nje mangathiwa ngiyakhokhela ke imali, just ukuthi nje ungibingelele mangabe ungangiboni-ke la ujwayele ukungibona khona, ungimemeze, ube nje ungimemeze ngivele bese uyangibingelela bese uyadlula, yabo. Inkulumo izozandela mfowethu, izozandela the time imphelezela nesitolo. Then kube ukuthi mhlambe the time nizixoxela nje senibuya kuzohamba kuhambe bese mhlambe ke usuyamtshela ukuthi hayi so ngakujabulela ukuthi ngelinye ilanga sike sibe ndawonye nje sithi ukwazana kangcono, yabo. Kuningi nami engakufunda kuwena, kuningi nawe ungakufunda kumina, ngineshow yalokho, yabo. Mhlamba vume bese ukhipha ifakisana sakho. Ngicela ungiphi inamba yakho mawuthanda ithi inamba yakho, yabo, ukwena ukuthi kupho okulula, yabo. Uthatha inamba yakho kanjalo, uthatha inamba yakhe kanjalo, uhlukane nemhlangano yemvelo, imhlangano ongayihlelile ezenzakalela naturally, yabo. Ngoba lo muntu mabe ungasamboni mhlambe 2 weeks noma 3 weeks noma inyanga yonke, indaba awuhleli udependa kakhulu kwimvelo, yabo. So bekunani nje ukwenza kanjalo, uthola inamba, usuyitholile inamba, yabo. Then uyiprocess uyiqhubeke kanjalo. Kodwa yiloko ekufanele ukwenza, ngoba lokudependela kwakho kwimhlangano yemvelo ngeke kuze kukusize ngalutho. Futhi ngiyakubona ukuthi into ekushayayo ngathi uyinsizwa enovalo, mhlambe ke uyigwala, kodwa phela into ejwayelekile. It's not like vele phela sifunda kanjalo mfowethu, yabo. So uvalo into ekufanele, akekho umuntu ongenalo uvalo mangabe umuntu ophilayo. Ngisho ngathiwa kanjani, uvalo into nayo ukuthi nje mangabe umuntu fanele ufunde ukwenza njani ukulicontrol uvalo lakho, ngoba mangabe uhluleka ukucontrol uvalo iyokuvalela iminyango eminingi. Uthotha akwazi nje ukukhuluma phambi kwezingane, uyaqhaqhazela, uyasaba, yabona. Kanti as much as usaba kufanele ukwazi, kufanele uthole nje technique ekusebenzela, ngoba maningi kade ngakhuluma ngalo uvalo, maningi futhi nama-video ngawathola ku YouTube azokwazi ukuthi ekusize ukwazi ucontrol uvalo lakho kahle, ngoba ngokuhluleka kwenze njalo uyobihlekisa iminyango eminingi iyovaleka. So ngiyathemba mfowethu uzokwenza accordingly. So mangabe nesifiso sokubhala Mqeqeshi Wezinsizwa ngambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfowethu ukuthi kaMqeqeshi Wezinsizwa ikhaya lenjabulo, sho mfowethu.